Ngiyabingelela mphakathi obingelelelayo uSihle Wakhanya lotwazi wakhulu ngoFact ngaphansi kwe-organization engiyifoundayo abathi Sisize Organization ANPC esebenza ngalo lonke uhlobo lwenkinga engisuke ngibekelwe ngalo noma engisuke ngibhalelwe ngalo abantu la bese becela khona usizo noma ukuthi asingenelele sikwazi ukulekelela. So sila namhlanje endaweni yaseClermont ethiwa Sixabeni ngase New German ku Freeway la esivakashele khona umndeni ophila khona la endaweni esibona ehlathini. So umfowethu uThabane okuyena wesilisa okuyena singathi yena inhloko yekhaya sifikile ke sithola yena namhlanje. So ngizochaza nje ukuthi ukubazi kwami ngibaze kusula ngonyaka 2024 la engabhalelwa khona abantu bengichaza ukuthi no but fact kunomndeni ohlala endaweni esimene singekho right. So siyacela ukuthi kuhambe uyobona nawe uyibonele ukhulume ngento ozoyibona njengoba nje ugijimela wonke umphakathi wala eThekwini kakhulu. So ngahamba ngaze ngafika ke la engathola khona yena ubhuti uThabane okubaba wakho la ekhaya nengane ekuthula Sino athi no 9 years 10 years no mama wakhona ku Angel. So safika ke then ngakhuluma nabo ngababuza ngayichaza ngazethula nabo bayichaza ke. So sikhona namhlanje ngenhloso yokuthi sifisa ukuthi lo mndeni usizakala emva kwesikhathi eside nami sengikade ngabagcina ngenxa yezinto ezithize umuntu uyabambeka kwesinye isikhathi nezimpilo ziba up and down. So kodwa ngoba enhlizweni zethu neTech 2 TV sinalokho ukuthi siyafisa ukuthi umuntu singamyekeleli simshiye nje okhalweni. Siyasithanda ukuthi into mase siyiqalile sifezeni ingakho nayo iTech 2 TV ikhona namhlanje izoqopha lolu hlelo leli ukuze lusabalale lukwazi ukuthi lubone lizwe lihambe lufike ezikhulwini. So bafowethu siyacela ukuthi nozoyibona lesiqopho lesisisenzayo namhlanje abantu bethinteke bekwazi ukuthi bewulekelele lo mndeni. Siyabona bafowethu ukuthi isimo asikho sihle, siyayibona indlu bafanele ukuthi baphandle. So siyacela nje bafowethu ukuthi siwumphakathi nezikhulu ngisazozama nokuthi ngixhumane nomamkhansela wakho la ku 21 sibone ukuthi singalekelela ngani. Ngiyazi ukuthi umama engithi mangicela into kuye akwazi ukuthi asabele aphendule nomathi ubhizi kangakanani uyanginika ithuba lokuthi nokhanyila uze ke ngizoza ukuthi ukhala ngani namhlanje. So sisazophuma ke siyeminyangweni ethize ukuze umfowethu naye abakwazi ukuthi beyithole benekhaya nomndeni wakhe. So yilokho nje besithi asikuthule nje emphakathini. Siyabonga kakhulu. Sanibona, igama lami nginguThabane wakazakwe ngenzalo yala eClermont. Bengicela usizo kwayikho ukuthi bengakalitholi usizo aze ngisebenze ndawo ngihleli phansi bengisebenza ngiwasha izimoto ngithinta amagceke abantu. Manje indawo yangiphelela ngesimo sokuthi amandla ngangasenawo ukuthi ngize ngirente. Ngihlala nefamily yami uLasi no Angela like esibona khona la ehlathini. Asinamandla atheni asisebenzi sobabili kepha inzima impilo kumina ngoba alukho usizo engisalibonile lunyakazeka ukuthi ngilibone. Ngike ngazama ukuthi ngicele nakomama ukuthi ngicela engisize wangithembisa ngonyaka odlule. Kuyikho ukuthi bengakabona imbono ke kulezi zinto ayengithembise zona ukuthi uzonyakaza engibone noma mina ngimbone ngingamtholi ngokuba busy kwakhe. Kepha ke bengicela nje ukuthi ningisize njengoba ngisho ukuthi ngihlala khona la indlu yami iyavuza. Angikwazi ukuthi ngize ngiziqhenye ngayo ngokuba ngibasa ngisho phansi, angina toilet, anginamanzi. Ngiyacela ukuthi ningisize amandla mangabe ninawo. Angisenawo amazwi amaningi
kepha umndeni wami bengihlala nawo behlala ku-26 Avenue la eCasanova Esixabeni. Kwaphela kona ukuthi wahamba kwasweleka umama ngo-2002 December, nobaba futhi wahamba 2002 December. Ngasala ngingedwa kanje. Ngase ngithi ngisacela-ke ukuthi maninawo amandla ngicela ningisize, anginawo iminyanga engayihamba ngokuba kwamina, anginawo ngisho amandla ento yasesiswini, kodwa ngiyazi ngasokuphazamisa mhlawumbe manginga-check-a lapha kwi-background ukuthi ngesikhathi kuhamba abazali ubusawedwa ungakabi nomndeni, mhlawumbe ungakabi ney'ngane, ungakabi nomuntu obambisene naye. yebo. Kusekhaya lapho? Cha, La ubuhlala khona? cha, bengihlala emqashweni. Emqashweni. Yebo. Okay. So from there wangaba nento income ezokugcina ukuthi ukwazi ukurenta leyo yindlu leyo. Yebo. Kwase kuphoqeleka ukuthi uphume. Ukuthi bangiphume. Ekuphumeni kwakho yini yakufikela nje emqondweni ukuthi indawo mhlawumbe ongaya kuyona la uzosurvive khona kugcine kule destination? Ngike ngazama ukuba ngikwazi ukuthi ngizame ngeinsimbi, ngaphila la ehlathini egroundini, ngabuya lapho ngayenzani, ngathola indlu Esixabeni. Esixabeni ngahlala khona, nayo indlu yakhona yayingayinhle kodwa ngangikwazile ukufihla ikhanda, ngirenta nakhona. Ngaze ngahamba ngehlela ngenzansi sekushe izindlu, ngashona endaweni ekuthiwa iSemsinga kodwa same place la Esixabeni. Ngabuya lapho ngeza la ngesimo sokuthi ngiyabona futhi ukuthi sekuyangiphinda lokho kokuthi anginawo amandla ukuthi ngirente, angisana ndawo engase ngifihle kuyona ikhanda. Ngaya kumama uNeli, umama uNeli wangithembisa ukuthi angibambe umoya ngoba ngangisho ukuthi indawo anginayo, ngisacele ngisize ngendlu ekuthiwa kangisize ngayo, wathi isinomuntu uzongena noma inini. Okay, ngayiluza-ke leyo ndlu, ngase ngibona le ndawo eseduze kwayo, le ndawo akathi izongena umuntu. Ngathi mina ngisacela mama ukuba ngibe ngiba lapha, ngivula indawo ngibone ukuthi ngizohlanganisa kanjani ukuthi ngifihle ikhanda nomndeni. Wathi yena angibone ukuthi ngenza njani ngoba umhlaba kuwona wakhe owamasipala. Ngathi okay, ngisacela-ke ukuba ngibe ngiyofihla ikhanda ngilindele iy'mpendulo zakho mama. Ukugcina kwami lapho ukuthi ngimbone ofisini, kanti uzofika nezikhulu la ey'bambisene kushuthi naye, ngingazi noma abaka housing. Bangitshela ukuthi kumele ngibe ne-ID, ngiphinde futhi ngikwazi ukuthola nendlu ngokushesha. Ngingazi-ke ukuthi iliphi lolo suku engilindile lwendlu, ngoba wathi uzoncikisa kibo la bantu laba bakhona la eduze kwami elindela, uma ngabe sebemuva mhlampe behamba nami ngikwazi ukuncikiswa endlini. Kepha-ke angakaboni usizo la manje ukuthi ngikwazi ukuthi ngiphefumule ngendlela e-right. Thank you. Mhlawumbe mangingaphinde ngi-check-e manje ubaba uyiphilisa ngani? Indlela engiyiphilisa ngayo, ngike ngiye emajaldini ngicosha amaplastiki, igubhu, insimbi, ngikwazi ukuthi ngithole leyo mali leyo yokuthi ngidle, ngibuye-ke ngihlale phansi-ke kuphela. Ngingabuza uMemshina nakwi-past yakho ukuthi ubuke wawasha imoto. Lelo bhizinisi ulibuka kanjani since sekufika izimo ey'fana nalezo ukuthi kumele ube ne-source of income? Ubuqashiwe la ubuwasha khona iy'moto noma wayivulela wena ibhizinisi lokwasha imoto?
No, imoto bengiyivulele mina kuyisemgaqweni ngisakhona lapha ku-26 Avenue ngiwasha epitsini kuyikho ukuthi bengiwasha abantu ade besuke besondelene nami naloyo osuke eqhamukile leso sikhathi mhlambe ngiwasha imoto ezintathu okanye 4 osukwini. Yebo kwangibulala impela ngoba angizange ngisakwazi ukuthi ngize ngiqhubeke nempilo yami kahle. Okay. Ungixolele ngemibuzo yami and feel free ukuthi mhlawumbe amakhono angakwazi ukuphendula ongaphendula. Iy'ndaba-ke zi-public sike sabona laphaya ubaba uFacts udaba uyaliposta ku-social media zama ukusondeza abantu hhayi manje into endala njengoba sike saqale sa-interviewa yena si-check-a ukuthi ijeni isuka kuphi. So kunesikhathi la khona sike sabona engaphathekile kahle njengomuntu osiza abantu bahlezi-ke abantu besondela bezama ukuphazamisa i-movement esuke umuntu esiza nje ngenhliziyo yakhe emhlophe. I believe ukuthi somehow uke wathi ukuhlehla noma wayi-distance from ekukulekeleleni wena nomndeni wakho sengathi khona ama-community members abesengenelela udabeni ukuthi sengathi mhlawumbe uze ngesayidi lokuzodla iy'mali angazi basha kwacima uyalazi udaba olufana nalolo. Kona udaba onjengalolo wayeke wangibeka kile ukuthi no kunento encane ezogcina ithi ukungiqhelanisa naye kancane mhlambe ngingamboni ngesimo sokuthi ubhizi naye nabantu abaningi kakhulu akabasizayo akumina ngedwa nga-understanda kona phela abantu ngeke beze bekhulume into e-right ngomuntu asicabanga into eyodwa efanayo and futhi ulindela noma yini yabangayisho abantu e-right ne-wrong kepha wena thatha into e-right kuphela kuwena ungathathi into eyi-wrong uyifake ekhanda lakho phela. Ngoba i-influence yabantu bangaphandle bayawenza ama-delay nomonakalo ngoba I believe ukuthi from isikhathi ayiqale ngalo lolu hambo mhlawumbe manje ngabe sikwenyeni 11 ukuba bangakhona i-gap noma i-pause in between trying to ya kube khona yona i-pause ebekhona kwacaca ukuthi abantu abazosondelana nami bekuyena uMamuneli wayefike emva kwakhe ngesimo sokuthi ebone lo mqopho ayewenzile esisiza la esinika idrosa sikwazi ukuthi silale edlile esinika impahla inakekela ingane ukuthi ibe right nasibe right mhlambe izinto ezifana nama-document ama-ID ubaba unawo no kwamanje anginawo ngokuba uMamuneli obengilindisile. Yebo. Kwenzakalani i-ID yakho yalahleka? Yasha i-ID yami esixabeni ngangikusha yebo. Okay, nokuzwakala. Mhlambe to cut it short okwanamhlanje ikuphi into singathi i-priority kakhulu eyisidingo nqangi esiphambili siyazi idingo iningi kodwa njengomuntu nengane nakho konke mhlambe kuphi ofisa ukuthi abantu mabebuka le video bathi ayilokho kuseduze mhlambe nginakho nami endlini ngakusondeza fast while lamanye ama-department mhlambe sazosondela ngokwesimo senhlalo lelo iziphi izinto ezimpilo nqangi oyifisa ukuthi isondele fast? Into engifisa isondele ikona ukuthi ngithole ukuthi ngibe nomndeni wami sibe right, ngisebenze ngoba angisebenzi, nomama mhlambe ethola umsebenzi noma kungasamina kuyena. Okay, mhlambe njengoba umntwana efunda ufully covered ngezinto zesikole mhlambe masikhuluma izinto ezifana nalezo eziphuthuma ezama-emergency while lokho kunye ngabafiki. Yebo okwesikole ngingasho ukuthi nakhona kunokuthi kube nokuthi kushode lapho nalapho
kona bezama ukuthi ebe right, ebe nayo impahla yokuthi eyifihla umzimba esikoleni. Izinto eziningi ke kodwa ke bengakabi nazo njengamandla ukuthi ngimenzele yonke into esemandleni. Iyunifomu iyona ke unayo endala yangonyaka odlule, amashethi amathathu namabhlukwe awu2. Icathulo zesikole nazo ezangonyaka odlule. Zona bese ike zaqhuma, ngingazi ke manje ngoba ingane phela iyayiqhumisa icathulo ikhahlela idlala. Size 3 akawugqokayo omncane. Yebo, umfana. Ngubani mhlawumbe emakhono ufuna ukuadd kuma questions? Phinde futhi ngobingelela umphakathi bafowethu. Anginakho okuningi njengoba iTech TV sihambe yazi yafika la. Engicabanga ukuthi umfowethu usizo uzolithola because siyawazi na umsebenzi wayo omkhulu ukuthi into uyayisabalalisa ihambe all over. So umfowethu lo engimnaye bafowethu ngiyayibophezela ukuthi indaba ye-ID njengoba sengisebenzisana no-Home Affairs ngizoyisukumela, ngizongenelela and ngiyafisa semphakathini bafowethu nje bengakabi naye i-ID sinazo indawo zokusebenzela la uthotha umuntu angalibamba khona itoho mhlawumbe ahole esandleni, mhlambe kube ukuthi mhlambe ke uyakwathi alekeleleke nabafisayo futhi bafowethu ukunikela ngegrosa noma ngana ngempahla zokuqonjasa umbono umfowethu bafowethu ngiyacela silekelele nami ngizobheka lapha endlini kokunye mhlawumbe umuntu agcine kubekile sibone ukuze umfowethu siyafisa bafowethu sasizakala, siyafisa futhi abe nekhaya, siyafisa naye azize ayiqhenye ngokuba umuntu wesilisa emndenini wakhe. So njengoba umphathi we-interview ubhuti ukhulekani ekuvezile ukuthi waba ney'nkinga, so zibe khona mphakathi inkinga ithi angikuveze lokho nami ukuthi kuye waba khona ukuphazamisa nje bangisho umndeni ngikwazi ngo-2024 nje eyisholo nje umfowethu babuye ekhaya ukuthi bengibalekelela kakhulu even esikoleni bengiya kuthisha esikoleni sengane mhlawumbe ngiqisa isonto ngihambe ngibheke ukuthi ngoba ingane ngeke ngayithatha mhlawumbe ngithi ngama-weekend ngifuna isondele nami. Kwanabantu abasukayo bakhowa la endaweni abangabasiza ingalutho akade balwazi usizo lwabo, but uma sesingenelela thina siyisizo organization kwaqala kwaneyinkulumo ngathi ufethu ufuna ukuzodla ingane, ufethu bafuthi niba nembona nje akanamoto, ufethu akaphathi ifone efensi, ufethu nje niyambona uyiphilela impilo yakhe nje efana neyenu. So akukho le ngathiwa ufethu mhlambe kunemali ayikhwabanisa konke ngizama ngeyithukuthuku zami. So mina ngisoke ngikwenze emphakathini ngifisa futhi kucacele ukuthi no angifuni ukuba ikhansela, uba ufuna ukuba ikhansela abakade angibahlohla abantu. Mina ngijabulela ukusebenza kanje because angikho kwipolitiki, ngiyimele ngisiza noma imuphi umuntu wayephi inhlanga noma iluphi uhlanga lwesizwe bayazika abantu osefikile kumina malukho nosizo siyamsiza. So siyacela nje bafowethu ukuthi abantu abayeke lento yomona ngoba mina kwafika ukuthi abafuni ukubabona besizakala uma bezogijima ngale kade bebabuka ingane ihlupheka phambi kwabo nomfowethu ehlupheka phambi kwabo. So kuningi nje bafowethu esifisa ukuthi kwenzeke ushintsho besuke nakule ndawo akusinda ukuhlala umuntu nje wasibona kuyihlathi. So angizokwanda kakhulu, so kodwa nje kokwe-ID ngiyayibophezela ukuthi ngizomlekelela umfowethu mhlawumbe nokumncingisa amatoho ke sizolekelela kakhulu sibone ukuthi okay umfowethu simsiza ngani because inhloso yethu ukuthi simbone naye umuntu ufana nabantu emphakathini, angahambe khonjo angahamba beyinhlekisa kodwa athi mayeyibuka naye ayiqhenye ukuthi yimi lo sela. So ilokho nje bafowethu sikhuthazayo emphakathini ukuthi bafowethu asibambisaneni kuyo yonke into esiyenzayo, singagxekani singathukani njengoba i-social media. Mina ngeke ngithi mina social media ngicomment noma yini, angiposti noma yini because inhloso yami engisuke ngingenele kwi-social media ukuzokwakha ubuhlobo nomngani nokuzosizana bafowethu. Okunye nje cha ufactor akatholakali. So yilokho nje nganza kwethu sibonga kakhulu Tech2 TV ngesikhathi sabo ukusukumela phezulu. Siyabazi ke bayagijima ezikoleni bayasapply ngecathulo zesikole, nami ngithi angikuveza ukuthi ezinye ingxenye yazo eziningi engisuke nginikela ngakho ngikuthatha kubona.
So bafowethu ngiyafisa silusupporteni uhlelo lwabo, singene ku YouTube sibuke zonke imisebenzi abayenzayo bafowethu. Yilokho nje bafowethu, siyabonga kakhulu umphakathi.